uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya entabeni kaJehova kuyabonelelwa nasekhayeni leZwi. Ngidlulisa ukubonga uNkulunkulu. Ubaba owayegula ese-ICU exhunyiwe imishini eminingi. uNkulunkulu umsizile waphuma e-ICU. Izolo usephumile, udischarge-iwe esibhedlela, sephindele ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Ngangicelile umthandazo kubaba ukuze ngiwunikeze umama esisebenza naye. Wabonga kakhulu, nomyeni wakhe sebuyelile ekhaya. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, baba umpostoli Msibande. Ngiyambonga uNkulunkulu ekuseni nje. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu, ungenzele okukhulu ngokuba khona kwakho empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu, akekho njengoNkulunkulu. Nje ukuthula engikuzwa enhlizweni yami kuyamangalisa. Ngizwa enye nje injabulo. Ngiyambonga kakhulu. Khona nje lento ubufakazi engifisa ukuxoxela yona. Ibihlala inhliziyo yami ibuhlungu uma ngikhuleka ngibona uNkulunkulu engangiphendula. Ibuhlungu ngibezwe abazalwane bethula ubufakazi. Ngithi mina kusho ukuthi angenzanga kahle, angikholwa kahle, ngiba nalobo buhlungu nje. Ngicela ukukutshena ukuthi izolo uNkulunkulu befuna ngibone ukuthi ngampela udonga, isono sibanga udonga kumzalwane noNkulunkulu. Izolo ngiphathwe isisu esiyisimanga futhi kube sike saqhubeka ubusuku bonke. Ayangazi ukuthi ngabe nginjani ngoba namanje ngiyezwa ukuthi amadolo ayaxega, kodwa ngi-right, ngiyaphila. Manje lesisu masingiphethe ngithule bese ngithi uyako-ke ngizosithulisa ngegama likaJesu. Ngizosho nje kuso impela, ngikhulume naso. uJesu Kristu uyinkosi kuwe sisu. Thula nje uthi nya, uJesu Kristu uyinkosi. Angifune kuvuka nje ebusuku ngivuswe wena. Ngilale baba uNsibande kwaze kwase ekuseni, ngathi siyoqhubeka ekuseni uma kudingakala ukuthi siqhubeke, kodwa njengamanje ngiyalala. Ngalala sathula nya. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyabheka ukuthi leli gama likaJesu bekuyigama ebesilazi, kodwa indlela uNkulunkulu alambule ngayo kuwe, iyammangalisa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uthembekile uNkulunkulu wethu. Asigcinele wena baba Msibanda, akugcine ey'mpini zonke nje uNkulunkulu ame enguNkulunkulu, futhi nje kuye ukuthi enhlizweni yami alinakuvinjwa icebo lakhe. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi. Ekhaya kaMsibande ngiyabingelela. Ngibingelela kumama nakubaba. Ngiyabingelela kaMsibande. Ngibingelela ekhaya leZwi. Bese ngibingelela nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. uJesu Kristu inkosi. Ngiyophakamisa nje ukubonga uNkulunkulu ngento angenzele yona. NgoLwesithathu last week ngiye ngaphathwa yisisu esinzima sibuhlungu. Ngaleso sikhathi kumele ngigibele esitimeleni. Sekusele nje 30 minutes ukuthi isitimela singene. Sangiphatha isisu, sangithuma ukuthi ngigijime ngendlini encane. Mangifika endlini encane, ngithola i-queue ingakanani. Lo ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngempela ngize ngingene-ke endlini encane. Mangingena ngihlale boma 10 minutes ngiyaphenika ukuthi isitimela sizongishiya. Ngilo ngithi uJesu Kristu inkosi, lesi ngicela siphele manje ngegama likaJesu Kristu, siphele ngize ngifike endlini. Ngempela sibe ngcono. Ngithi lo ngithandaza, ngithi inkosi yami mangafika endlini, hhayi sithule tu. Mangifika endlini ingakapheli 5 minutes sibuye isisu. Ngikhumbule ngithi uJesu Kristu inkosi, hhayi isisu sesibuye njengoba bengicelile, sesiyabuya futhi sengisendlini. Bese ngiyakhuleka ngiyabonga ukuthi ngiyabonga Nkosi ukuthi usithulisile isisu. NgoLwesine kuphinde futhi kumele ngiye kwi-money market ngiyokhipha imali. Ngithi imali e-queue yase-money market yinde and isikhathi sesitimela sizongishaya futhi. Ngithi kodwa hhayi uJesu Kristu inkosi, ngathi ngingafika ngibe wesithathu sibe bayi-3. Ngempela ngihambe. Mase ngifike elayinini eShoprite, hawu angisanaki ukuthi konje
Mase ngithi ngifika manje ngiya-check-a, hawu ngingowesi-3 ngempela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Liyasebenza leli gama, ngiyambonga. Ngiphakamisa nje ukubonga ukuthi igama elithi uJesu Kristu inkosi liyasebenza. uNkulunkulu uyasebenza ngalo. Ngiyabonga. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNzimande, ngithi angibingelele abazalwane bonke basekhaya leZwi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi baba ngisaphila, uNkulunkulu usangigcinile, ngiyahlela la amalungiselelo omshado baba. Hhayi, bengibona impela konke kusahamba ngendlela, akukho ngathi kusaphazamisile. Noma nje imali zibuye ngabe bikho, kodwa-ke ngiyabona uNkulunkulu ukuthi uyawenza umsebenzi. Kuningi okwenzakalayo, kuningi impela ngikubona ukuthi hhayi umshado wethu uzoba impumelelo. Okukhulu kakhulu bengifuna ukudlulisa baba ubufakazi, njengoba baba kunomkhuleko owusinikeze wona. Kuye baba nosibalo wami la ube nenkinga nomkhwenyana wakhe, kuwukuthi nje abantu engathi sebayaqhelana impela, kungasekho ukukhulumisana, sebathe uyamfonela esegole engaphenduli. Ngase ngimdlulisela-ke umkhuleko baba baseRoma ukuthi akakhuleke abaseRoma. Ngamthembisa ukuthi uNkulunkulu uyaphendula. Uma ukhuleka nje ulandele njengoba ubaba eshilo lapho ukuthi uyakholwa noma mhlawumpe kanjani, kodwa uNkulunkulu uzokusiza bese uyabona ukuthi ufanele uphenduke ukholwe. Hhayi baba, bebuya wathatha nje mhlawumpe uma ngaphosisi iy'nsuku ey'ntathu usebuyile-ke kumina uyangitshela ukuthi hhayi Sibari, izinto zihamba kahle kakhulu. Usevele wabuya-ke, ukubuya nje wezekhaya impela. Bengasabuyi esethule, engasaphendule, engenzi lutho. Usebuyile wezekhaya, unaye nje ekhaya. Wathi hhayi uyabonga kakhulu. Ilokho nje baba ngithi angidlulise lobo bufakazi, ngithi uJesu Kristu inkosi impela baba. Hhayi umsebenzi osenzela wona mkhulu kakhulu. uNkulunkulu akubusise, uphile nje nomndeni wakho. Umama umfundisi ngiyambingelela egameni likaJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi nomndeni wakho wonke baba uphile. Ngiyabonga kakhulu, usibusise empilweni zethu. uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukuletha nabo ubufakazi. Ngibuthola endodakazini yami kade ngixoxela amaphupho ebekade nawo. Uthi elokuqala iphupho lenzeke kade uzibone esesikoleni. Uthi kube khona kushuthi isikhathi lesi sokuthi iy'ngane ziphume zihambe zilandwa abazali bazo. Yena kusho ukuthi waze wasala yedwa, owakhe umzali engakafiki. Uthi ngaleso sikhathi leso kube khona ababili abantu abangena insizwa ey'ngene esangweni. Wazibona futhi ukuthi zibheke kuyena zifuna ukuthi zimhlukumeze. Zithe lezi insizwa mese yifika eduze kwakhe, wayitshela ukuthi ngeke zikwazi ukumenza lutho ngoba yena uhamba noNkulunkulu futhi uNkulunkulu umvikele. Nangempela bahluleka. Uthi iphupho lesibili ubekade esendlini. Uthi njoba esendlini uyedwa nakhona, ubaba wakhe akekho usemsebenzini, uma wakhe naye bekade engekho, kanye nomfowabo omncane bekade engekho, usele yedwa. Uthi bese kuba khona abantu abawu-5 abangena emnyango bethi bazomntshontsha. Bathe mese besondela ngakuyena wabatshela futhi nabo wathi ngeke nikwazi ukungenza lutho ngoba mina ngihamba noNkulunkulu, uNkulunkulu ngivikele. Wathi uJesu Kristu uyinkosi, kodwa wakusho ngesiLungu wathi Jesus Christ is Lord. Uthe uma sekushilo lokho, uthi kwakhona ukukhanya okukhulu okumbozile kwamvalela, kwaba sengathi ukububble yalokhu kukhanya. Uthi laba abantu bebethi bayasondela eduze kwakhe bahluleke ngenxa yalokhu kukhanya lokho kumvikelile. Amazwi ezwi
abayiliqiniso ngempela uRomans 10:13 ukuthi bonke ababiza igama lenkosi bayosizakala. Inhliziyo yami ijabulile ngafikelwa izinyembezi. Ngibona indlela uNkulunkulu akazambula ngayo. Ngibona indlela uNkulunkulu akazivikela ngayo singabantwana bakhe. Ezizevikele nabantwana bethu even nasemaphusheni. Impela uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi ntambama kogcotshiwe kaNkulunkulu. Baba ngiyabingelela, Baba uNsibande. Ngiyabingelela mgcotshwa kaNkulunkulu. Ngithanda nje ukudumisa uNkulunkulu. Kunesikhathi engangicelela abafana bami ukuthi baqasheke emsebenzini wase-Illovo Sugar Mill. Oyedwa ke uthathiwe. Uye wayokwenza i-interview ngomhla ka-11 kule nyanga ephelile. Bambiza ke ukuthi achubeke enze lezi zinto zakhona ezenziwayo. Ugcina engenile ke emsebenzini. Uceda iviki nje ngoFriday. Phakamisa amandla kaNkulunkulu baba, mdumisa uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyabonga. Ngiyambonga ophezu konke wena ogcotshiweyo. Akekho njengaye, akekho ongalinganiswa noNkulunkulu esimkhonza njalo. Nobufakazi baba buyamangalisa, siyamangala. Kunobufakazi nje ngithi uba ngoLwesithathu ntambama mangingaphosisi kwangabo 5. Owesifazane okhuluma ngephupho ebona abagcotshiweyo bebonakala benophawu lokugcotshwa kodwa basho lutho, akekho okhulumisa omunye phakathi kwabo. Abaphethe futhi nezinto ezishoyo ukuthi bona bayini, kodwa waba nakho ukuthi ababone ukuthi laba, waba nombuzo ababuza kona bathi bathulisiwe. Hawu Jesu, izinto ezenzakalayo baba nemibono ebonakalayo isibuza thina ukuthi isikhathi sini lesi ewashenele kaNkulunkulu wethu. Isikhathi sini lesi ke kwavuka incwadi lapha ku-Amos 8 verse lika 11. La ikhulunywa khona ukuthi kuyawufika indlala. Okuyobe ngisindlala yesinkwa noma ukomela amanzi. Kopha indlala yizwi. Sinikiwe izwi nalilichithiwe njengoba kuthiwa ekhaya leZwi. Awu siyambonga uNkulunkulu osithandayo. Ake siqoqeni sifakeni emigodleni yethu sidleni lelizwi. Kuseyisikhathi uNkulunkulu osithande kangaka. Siyabonga baba, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela umphostoli ubaba uNsibande noma uNsibande nabasekhaya leZwi entabeni eJoshua yabonelelwa. Ngiletha ubufakazi ngokukhulu ukusithoba ngokuvuma izono ukuthi uma sivuma izono kumele uba sibe nenhliziyo ehlabekileyo nedabuleyo njengoba kusho izwi kaNkulunkulu kumaHubo 51 verse 17. Ngingene emkhosini ka7 days. Ngosuku lokuqala ngaloba izono zami ngilungisela lenkonzo eyafakweni babusibande. Ngaziloba ngikhipha ku-notebook ngifaka ephepheni elihle. Kuthe nje mangiqeda kwakhona ukudabuka okukhulu enhlizweni yami. Ngadabuka kakhulu ngendlela emangalisayo ngezino zami engase ngibuka siningi kangaka. Usuku lokuqala lwesibili, ngoLwesithathu usuku kwafika izwi lithi kimi. Ngavuma izino zami ngingahlabekile, ngadabula enhlizweni yami. Hawu, emva kwalokho kwaphela ukukhala kwavuma indumiso kimi. Hawu, ngasukuma ngadumisa uNkulunkulu wethu ngaleli saselikhuluma kimi. Ngaqhubeka ke kwathi ngosuku lwesine wathi uNkulunkulu izwi angenze i-dry fasting ka3 days losusele ngawenza. Ngithi-ke ngane zakwethu muhle uNkulunkulu wethu ufuna uba lapho mazizono zethu sihlabeke izwi kaNkulunkulu, sidabuke ngezono zethu inabe sesihawukela. Ngoba konke lokho kwenzeka kimi nje isono ngivuma ngangizwa izwi kaNkulunkulu bese ngibhala phansi
kodwa ngingahlabekile enhliziyweni yami ngingadabukile futhi ngiyamcela uNkulunkulu wethu ukuthi ongeze umusa ongaka kuba ngempela nakithi sonke siqhubeke uma simasimo zethu sivume sihlabekile sebenhlini zethu sithi uJesu Kristu uyinkosi amen. uJesu Kristu uyinkosi wemama lesonto elidlule ngizwa lapha esifubeni kwasasiphobe ezibuhlungu hawu isiphobe esibuhlungu lokhu sesifubeni hawu lokhu zanebuhlungu kangaka ngizolala kanjani kodwa nje ngizolala kanjani kanti sengigwaza kanti sengithuba lokuba ngilalela intshumayelo yosuku kababa hayi ngivule ilokuzana ngigwaza ubuhlungu hayi ngivule ilona intshumayelo kababa mawaba sekufika lapho esekhuleka khona bese ngiguqa kanti ubaba uzokhuleka bese kukhulekela bonke abagulayo khulekele bonke abagulayo wakhuleka ubaba angisazi noma iseqeda intshumayelo noma isayiqala intshumayelo khuleka ubaba hawu wemama ahamba ibhobo ezibuhlungu engangithi kodwa uthi ngizolala into ezoyithini le hawu zahamba ibhobo finish zahamba nalo mkhuleko ubaba angithumelela wona la ngesikhathi ngibhuka ukuvuma izono ngibhuka omkhuleko nje ongowamqondene nami uyangisiza sengasiza abaningi ngawo abaningi Nkosi yami angithi ke finish ama-pains wemama ngizwe nomunye umzalwane futhi efakaza ngakho lokho ngayo leyo ntshumayelo kababa eyayinalo umkhuleko ngamzwe ngathi awunangu ofana nami naye uthi ngaze ngokwakhe isibhono noma hawu wemama ubaba uNkulunkulu uyasithanda uyangithanda mina uyangithanda Nkosi yami uyangithanda ngiyathandwa mina ezulwini uNkulunkulu wabonakala kimi kude wathi wangidonsa ngesandla sakhe somusa wathi ngikuthandile ngothando oluphakade wangidonsa ngesandla sakhe ngiyabonga mama uJesu Kristu uyinkosi anigcina ubaba anilondoloze anifihle anivikele ezimeni zonke ngomsa wakhe siyabonga mama Yesu Kristu uyinkosi.